Kuqalile namhlanje ukukhucululwa komgwaqo N3 ngemuva kokukhithika kweqhwa ezingxenyeni zesifundazwe iKwaZulu-Natal ngempelasonto nokushiya umonakalo ezindaweni ezahlukene. Ezinye izakhamuzi zikhahlamezeke kakhulu. Ukufika kwekhithika leli liwise igaraji lami bekunemoto phakathi kwele phakathi othayela kwele phakathi nje kwamosheka izinto besingakhona ngisho ukuthola amanzi besingakhona ukupheka yonke into nje besingakhona ukuyenza kwayisolo. Ngitshela ukuthi kwazindle ezinye la emakhaya ziwile kuyimanje ziwiswa yiso lesithwathwa lesi sindwa yiso lesithwathwa lesi. Isimo sezulu asibavimbanga osomabhizinisi bendawo ukuhweba. Besibenzela yonke into siyabonga impela kusebenzekile ibhizinisi lihambe kahle akekho ngathi uyakhala sizuzile sonke. Kushone umuntu oyedwa obesemotweni ebivaleleke emgwaqeni ngenxa yamakhaza kanti yazikho izingozi zomgwaqo ezitheni ezibikiwe emgwaqeni N3. Saqale saveze inkundleni zokuxhumana ukuthi kuzoba khona nesimo sesiphepho akujwayelekile kona ukuthi ngenyanga kaSeptember ugcine ukuthi usaba nesimo sokuthi kube khona iqhwa elingaka. Usenzela umusa kuNkulunkulu kwaba inhlanhla ukuthi azibanga khona kakhulu ingozi. Umphathiso womnyango wezokuthutha uDuma uthi bazoqala izinhlelo zokubhekana nezinhlekelele ezifuze lezi ngesikhathi esizayo. Kanti ke ubonge bonke abantu abasize izinkulungwane zabantu ebezibhajwe eqhweni ngempelasonto.